The quotation by Venus Williams that reads as follows, and I open quotes, "Just believe in yourself, even if you do not. Pretend that you do, and at some point you will." I close quotes. Reminds me of the gentleman that invented the bulb. I think we know what a bulb is, don't we? A bulb is the glass part of the electric light. I think I have forgotten the name of the gentleman. Nonetheless, what is imperative here is the process, the time, the length that it took for him to come up with the final product that was sold to the world, the final product that we see today, the final product that makes our life to be easy. History says he failed 108 times. The point I'm driving home here is that this person was patient. I guess if it was me, maybe I would have given up, because 108 times, maybe 10 years, maybe 20 years, maybe 30 years. That was never mentioned in the synopsis that I read. But what I'm trying to say to you is that had it been he gave up, I'm telling you, maybe you would still be living in the Stone Age. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Inzima lendlela, obhalwe nguNjabulo P Madlala. Sizodingida umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya, olubizwa ngokuthiwa umsebenzi womlandi. Kodwa ngaphambi kokuthi sicubungule, sichaze, sihlaziye, ngizocela ukuqhubeka nokufunda lapho sagcina khona. Inkundla yokuqala, isigcawu sesithathu. Sivule abakaki. Kusebhodlela sitolo. Umqapheli ubala izindleko zomonakalo owenzekile. Izinswela boya zisishaye zasivala isitokwe. Nakuse kungena umaqhubu, sivale abakaki. Umqapheli: angifuni ukukhuluma nawe baba, ngicela uphume. Umaqhubu: angizile ukuzohlala ndodana, ngizwile ngomonakalo wenzekile, ngakho ngifuna ukuthi nxese. Umqapheli: sivule abakaki. Ecasukile, sivale abakaki. Usushiloke, phuma. Umaqhubu: akusizi ukungixosha ndodana, ngithanda ukukuxwayisa ngale nkani yakho. Sivule abakaki. Aqalaqalaze, abone ukuthi akekho seduze ongase ezwe. Sivale abakaki. Izicathulo zikayihlo zikulindile ndodana, kufanele ungene kuzo, kungenjalo asazoqhubeka lamashwa. Umqapheli: sivule abakaki. Ngezwi eliphansi, sivale abakaki. Okusho ukuthi nguyena ubaba ongibangela lamashwa. Umaqhubu: ndodana, akusiyona indawo enhle lena ukuba sikhulume lezi zinto. Kuzofanele sihlangane futhi ndawana thile, ngoba ikhona futhi into engingakutshelanga yona izolo. Umqapheli: yini leyo? Ngitshele khona manje. Angisafuni nje ukuzisondeza kuwe. Umaqhubu: ndodana, kayikho indlela yokubaleka kulolu bizo. Uma ungayenzi into okufanele uyenze,
uzovelelwa amabhadi amaningi adlula lawa. Umqapheli, yilokho ufuna ukungitshela khona? Engani ukushilo nje izolo. Umaqhubu, unhliziyo mbi bashise. Ndodana, unolaka kakhulu. Unamandla amenza akwazi ukwenza noma yini athanda ukuyenza. Ngizokweluleka nje ndodana ukuthi uma usuya kuye umqapheli, ngubani lo muntu okhuluma ngaye? Umaqhubu, inyanga kayihlo. Umqapheli, angilubeki lapho mina. Umaqhubu, kufanele uye ndodana ukuze nixoxisane. Umqapheli, angihlanganise lutho nabathakathi mina. Eqinisweni kwasawena nje baba, angisafuni ukusondela kuwe. Umaqhubu, yilokho futhi ebengifuna ukukutshela kona. Ngigcinile namuhla ukukhuluma nawe ngalolu daba, kodwa thatha nasi iseluleko sami. Unhliziyo mbi akabhenywa. Sivule abakaki, abeke ucwazi omnyama ekhawunteni akade engene nawo. Sivale abakaki. Umqapheli, yini le? Umaqhubu, impahla yakho. Ngenzela ukuthi singabe sisahlanganiswa yilutho njengokusifiso sakho. Umqapheli, sivule abakaki. Awuvuli ucwazi, sivale abakaki. Uyasangana yini wena baba? Uyilethelani lapha lento ngoba ngishilo nje ukuthi umaqhubu ngelakho leli bhokisi ndodana. Bona ukuthi ulenza njani. Umqapheli, ucabanga ukuthi bazothina abantu uma bebona lento? Uyazi uyisilima baba. Thatha lento uhambe nayo. Sivule abakaki. Ashaye isishwapha sakhe umaqhubu. Aphume ngomnyango. Sivale abakaki. Siyaphela lapha isigcawu sesihlanu. Ngaphambi kokuthi sihlaziye, sichaze, sicubungule, ngizocela ukuphawula okulandelayo. Balingani bami nani bafundi, akusho ukuthi njengoba singezukuxoxa ngemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela, singezukuxoxa ngendikimba, singezukuxoxa ngesigigaba esifihlelwe umlingiswa othile, singezukuxoxa ngesakhiwo kumbe ngesakhiwana, akusho ukuthi lezo zinto lezo azisekho manje, zikhona. Kodwa-ke namhlanje sizophinde sixoxe ngomunye umbuzo omude, okungasho ukuthi lowo mbuzo omude utholakala kule nkundla yesihlanu kuphela. Cha, kusho lokho. Kodwa kusho ukuthini? Kusho ukuthi sizama ukuthi zonke izimpawu zokuhlaziya izinkomba imibuzo emide siyenze one by one. Ngiyabonga. Ake siboneke. Uma ngabe besiphendula umbuzo omude, bengizobhala isihloko esithi umsebenzi womlandi bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi isingeniso elichaza ukuthi ngingenisa le eseyami bese ngibhala ngalolu hlobo. Umlandi walombhalo wobuciko ngumlandi wesibili. Kwazise wethula indaba yakhe ngenkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali. uNjabulo P. Madlala nguyena oxoxa le ndaba, kodwa-ke asimuzwa yena ekhuluma, sizwa abadlali. Uma ngabe abadlali bekhuluma sithi lokho kuyinkulumo mpendulwano.
ngenxa yokuthi abadlali esibezwa bakhuluma. Sesithi-ke manje uMadlala usixoxela le ndaba ngokusebenzisa abanye abantu, ngakho-ke ungumlandi wesibili. Umlandi unemisebenzi emihlanu: uyalandisa, uyaqondisa, uyangenelela, usixhumanisa nabalingiswa, wethula amaqiniso. Mlingani wami nawe mfundi, ngokuqeda ukwenze njalo ngizobe sengeqa umugqa ngibhale igama elithi umzimba. Uma sengiqedile ukubhala lelo gama, ngizoqalisa ngomsebenzi wokuqala. Ngizobhala ukuthi umlandi uyalandisa. Ukulandisa ukuxoxa indaba kusukela ekuqaleni uye maphakathi nendawo nayo uze ufike ekugcineni. Umlandi usethulela ummeleli, umlingisi oqavile, osemqoka, ovelele, omkhulu, umlingiswa nqangi, ongumqapheli, gasa, obhekene nenkinga yokungcwaba uyise uQhilika, obekangusomabhizinisi. Umqapheli, umangele, ubengazi, wethukile ukuthi uyise uQhilika ubephila impilo yobumnyama, efakazelwa yibhokisana elinogebhezi kanye negundane eliphilayo, yize ibhokisi belikhiyiwe. Useyezwa-ke ngomagqobukhoza ongumngane kayise uQhilika ukuthi uyise lona bekunguye umnikazi wemoto ebizwa ngokuthiwa uvalelisa. Le moto lena ibidume kabi ngoba ibithatha intshontshe izingane zesikole, bese lezo ngane lezo bazicuye, bathathe izitho zabo zomzimba bathwale ngazo. Inyanga kaQhilika nguyena uNhliziyombi bashise. Okwangempela inhliziyo kaNhliziyombi ayiyinhle ngoba wenele ukwala umqapheli ukungena ezicathulweni zikayise. Kwabonakala ukuthi amabhizinisi manje asayashabalala. Nansi imoto yakhe iyasha. Nasi isitokwe sithathwe santshontshwa izinswelaboya ebhodlela sitolo. Okuchaza ukuthi akukhona ukuthi uNhliziyombi unenhliziyo embi kuphela, kodwa kuphinde kuchaze ukuthi ungubashise wangempela ngoba iyavutha yaphela imoto kamqapheli nesicimamlilo singakafiki. Umqapheli uyesaba ukuthi ethule lolu daba ezithebeni, ahlale phansi nonkosikazi wakhe baxoxisane mayelana nalo. Lokho kwenza ukuthi ubudlelwane bakhe nokhosi buthi ukuntengantenga nabo ngoba ukhosi uyabona ukuthi kukhona okushaya amanzi. Kungaphelele lapho, nobudlelwano phakathi kukamqapheli nomagqubu buyantenga ngoba kubangwa leli bhokisi phela, kubangwa ukuthi umagqubu lona nguyena olethe izindaba ezingezinhle, akafuni nokulibona umqapheli leli bhokisana. Balingani bami nani bafundi, sizogcina lapha okwanamhlanje. Kwazise asiwuqedile umbhalo wobuciko. La sifuna nedi ukubonisa ukuthi siyakwazi ukuphendula imibuzo emide noma singayiqedile incwadi yethu yonke.
Mlingani wami nawe mfundi, uyabona yini ukuthi lo msebenzi womlandi wokulandisa ufana nse nombuzo omude nenkomba nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa isakhiwo. Angithi isakhiwo sethula okuthathu, sethula isethulo, umzimba nesiphetho. Phela isethulo sesakhiwo yindaba ekuqaleni. Umzimba wesakhiwo indaba phakathi nendawo. Ekugcineni noma isiphetho sesakhiwo indaba ekugcineni kwayo ukuthi iphele kanjani. Asithatheni umsebenzi wesibili. Umsebenzi wesibili, umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Ngiyethemba nalapha kuyabonakala ukuthi lo msebenzi womlandi uxhumene, uyathelelana nombuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Abalingiswa bavezwa ngezenzo zabo, ngamagama abo, ngamazwi abawashoyo, ngezimpahla zabo. Bangabuye bavezwe ngabanye abalingiswa. Khumbula-ke thisha nawe mfundi, lapha awuphenduli umbuzo omude othinta ukuvezwa kwabalingiswa, kepha uphendula umbuzo omayelana nomsebenzi womlandi. Ngakho-ke uzozikhethela abalingiswa obathandayo bese uxoxa ngabo. Kungakuhle babe bathathu kuphela. Ake siboneke. Unhliziyombi bashise. Lo mlingiswa uvezwa ngomunye umlingiswa ogama lakhe lingumaqhubu Khoza. Umaqhubu uthi lo mlingiswa akabhenywa, ubaba ngendlela eyisimanga, okuchaza ukuthi unolaka. Siyalubona ulaka lwakhe lapho ejezisa umqapheli khona ngoba engafuni ukungena ezinyathelweni zikayise. Ushisa imoto kamqapheli ayithanda kakhulu, aphinde avumele noma enze ukuthi kube lula ukuba izinswelaboya ziqhekeze ibhodlela sitolo likamqapheli. Unhliziyombi uyinyanga esebenza ngegazi ngoba abantu abaya kuye bafundiswa ukucuya izitho zabanye abantu bese bethwala ngazo. Uqhilika nje ufa naye ubethwele, naye ubecuya izitho zezingane zesikole esebenzisa imoto ebizwa ngokuthiwa uvalelisa. Umlingiswa wesibili ngumqapheli Gasa. Umqapheli ungummeleli, umlingiswa omkhulu ovelele, umlingiswa Ngqangi. Umqapheli uvezwa ngumfundisi, ochaza ukuthi uvezwa ngabanye abalingiswa. Umfundisi umveza njengomdlali ophatheke kabi ngenxa yokushonelwa nguyise wakhe onguqhilika, kanti no-Ayanda naye uyakuveza ukuthi umbonile umqapheli ekhala. Umfundisi uveza ukuthi umqapheli uyisicebi, uthi umfundisi umqapheli unenhlanhla engandele bani, uthi ontanga yakhe bayahlupheka kodwa yena ukhomba ngophakathi. Umfundisi uveza ukuthi umqapheli lona uyindlala esontweni, ngakho-ke uyamgqugquzela ukuthi bafuna ukumbona njalo ngesonto eya endlini yesonto. Umfundisi uveza ukuthi umqapheli akazimbandakanyi nabantu abathe ukuba badala kunaye,
ikakhulukazi labo abekade bengabangani bakaqhilika onguyise. Ngakho-ke uyamgqugquzela ukuthi kufanele asondelane nabo. Umfundisi uphinde aveze umqapheli njengomuntu oyikhonzile indodana yakhe, ogama layo lingu-Ayanda. Izenzo zikaMqapheli zimveza njengomlingiswa onovalo kanti futhi onentukuthelo. Liyamthukuthelisa ibhokisi, kodwa uphinde abe novalo nokwesaba. Yingakho nje ehluleka nokuxoxa noma atshele umkakhe uKhosi mayelana nendaba yokucuya nendaba yokuthwala. Mlingani wami nawe mfundi, okwamanje ngicela ukugcina lapha. Ngithena ungakhetha abalingiswa abathathu. Yimuphi-ke wena umlingiswa othanda ukuzikhethela yena? Xoxa ngaye-ke lowo mlingiswa ukuthi uvezwe kanjani. Umsebenzi wesithathu ilona olandelayo. Umlandi uyangenelela. Ukungenelela ukusetshenziswa kwamagama abhalwe ngefonti ehlukile kanye nokusetshenziswa kwamagama afakwe kubakaki. Lapha kuchaza ukuthi ukungenelela kuyahambisana, kuyathelelana, kuxhumene nemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ngicela ukuthi lokhu kungabamangazi abafundi. Lapha asisho ukuthi umfundi akahambe ayokhrema imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Cha, asisho kanjalo. Kodwa sithi, qaphela mfundi, ephepheni lakho lemibuzo kuye kube nemibuzo emfushane. Hamba-ke phela pheqa ikhasi uye kuleyo ngxenye lapho kubuzwe khona mayelana nalo mbhalo wobuciko, kodwa kwabuzwa umbuzo omfushane. Bese ubheka khona-ke ukuthi asetshenziswe kanjani amagama abhalwe ngefonti ehlukile namagama abhalwe afakwa kubakaki. Okubalulekile lapho ukuthi yazi phela, khumbula phela ukuthi le miyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela yethula isizinda. Kusho ukuthi uyobuxoxa ngesizinda lapho. Cha, ayidingoniwa, ngiyayishiya nje lapho. Umsebenzi wesine, umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Lapha sikhuluma ngokuthi kungalula yini ukuthi lo mdlalo udlaleke esiteji noma enkundleni yokudlalela. Sibheka izinto ezimbili. Okokuqala sibheka inani labadlali. Okwesibili bese sibheka izinto eziphathekayo. Kulo mdlalo wethu singasho nje ukuthi akuzuba lula ukuba lo mdlalo udlaleke enkundleni yokudlalela. Okokuqala siye sithi isivinini salo mdlalo siyanensa ngoba abadlali beqile kwabayi12. Abadlali balo mdlalo bangama20. Ungakhohlwa thisha ukuthi inani labadlali silithole ekhasini le17. Kulelo khasi lelo kunabadlali abangabaliwe okungakhulunywanga nje ngabo. uNhliziyombi akukhulunywanga ngaye. Umfundisikazi uPhoswa akukhulunywanga ngaye. Kuphinde kube nabadlali abangenawo amagama, njengoWeta akanalo igama, njengothisha akanalo igama, njengephoyisa alinalo igama. Sesiyokwazi ngani ukuthi njengamanje esiteji-ke iphoyisa-ke leli. Siyokwazi ngani ukuthi njengamanje njengoba sibheke esiteji sibona umfundi wezindaba, sibona umshumayeli, sibona umfundisi nomfundisikazi. Kungalukhuni.
Kungalukhuni ukuthi indaba yethu idlaleke esiteji. Uma kulukhuni sithi isivinini salowo mdlalo siyanensa. Isivinini salomdlalo siphinde sisheshe ngenxa yezinto eziphathekayo. Uma sikhuluma ngezinto eziphathekayo, sikhuluma ngezinto esingakwazi ukuthi sizilingise uma ngabe sisesteji. Singakwazi ukulingisa ukukhala kwesicimamlilo. Singakwazi ukulingisa ukukhala kwemoto. Umsebenzi womlandi wesihlanu, umlandi wethula amaqiniso. Le ndaba siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye. Umsebenzi wokugcina, umlandi wethula amaqiniso. Le ndaba siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye. Sesiyakholwa manje ukuthi kunabantu abacebile phandle, kodwa kungekona ukuthi le ngcebo ilethwe izithukuthuku zabo. Besingazi, kodwa sesiyakholwa ukuthi kunabantu abenza imikhuba, ababulala abanye abantu, babacuye, bathathe izitho zabo bazisebenzise lapho sebethwala ukuze babe nemali eningi kumbe bacebe. Kuliqiniso ukuthi uqhilikagasa osedlulile emhlabeni wathwala. Kuliqiniso ukuthi uqhilikagasa osedlulile emhlabeni wathwala, washiyela indodana yakhe ifa. Kuliqiniso ukuthi kuyenzeka abazali benze izinto abangakwazi ukuzisho besaphila, bese beshiya imiyalezo kwabanye abantu abanjengabangani babo, njengoba noqhilika enzile washiya umyalezo kumagqubu khoza. Mlingane wami nawe mfundi, uyabona yini ukuthi lo msebenzi womlandi othi umlandi usethulela iqiniso, uyaxhumana, uyathelelana, uhlobene nombuzo omude, inkomba ophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthi yindikimba. Siyazi sonke indikimba umongo nengqikithi yendaba. Kodwa-ke uma ngabe-ke mhlambe sifuna ukucaciseleka kahle, indikimba yiqiniso, okubalulekile umsuka nalokho okusemqoka. Ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi kuliqiniso ukuthi abanye abantu abacebile bathwele. Kuyini ukuthwala kulo mbhalo wobuciko? Ukuthwala kulo mbhalo wobuciko yindikimba. Mlingane wami nawe mfundi, umzimba wale essay sesiqedile ukuwubhala. Bengizokweqa umugqa bese ngibhala igama ngosonhlamvukazi elithi isiphetho. Ungakhohlwa isiphetho uvo lomfundi, ngakho uvumelekile-ke manje ukuthi ubhale yinoma ikanjani. Engingakusho nje ukuthi buyela esihlokweni ngenhla ukuze uyokweboleka amagama ozowasebenzisa lapho usuphetha. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe. Kunamashaneli amathathu. Eyokuqala iyo yona le ethi isiZulu The Curriculum Breakdown. Eyesibili ithi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesithathu ithi isiZulu Fala The Chat Room.